Phinde ngibingelele futhi-ke bazalwane babukeli nonke emakhaya endaweni zonke kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha. Kuhlezi kuyintokozo njalo uma ngabe sihlangana sikhuluma ngendaba ezinhle ezimnandi zombuso kaNkulunkulu enikeza ithemba evusa ithemba. Inhloso yale channel Theocracy Networking Embassy ileyo, kuwukuba sithole indaba ezinhle, indaba ezimnandi kulesi sikhathi esiphila kusona. Sonke siyabona siphila ensukwini zokugcina, insuku zimbi, umhlaba ubhedukile, umhlaba mubi. Siyajabula kakhulu-ke bazalwane kubo bonke abahlanganyelayo nathi kulama teachings ukuthola ulwazi. Siyakhuthaza futhi ukuthi masulitholile uthathe isinqumo esihle sokuthokozisa uNkulunkulu ngempilo yakho ngegama lenkosi uJesu, bese kuthi bonke abathandayo ubadlulisele lo myalezo ubakhuthaze bawuthole nabo futhi njengalokhu nawe utholile ngenxa ukuthi khona abawudlulisile kuwe. Ngizokwenza njalo, ngisaqhubeka futhi ngiyawudlulisa lokhu uNkulunkulu angambulele khona. Ngaphansi kwesihloko esithi ulaka lwendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu luyakuvutha masinyane, liyakuvutha masinyane. Lapha mawufunda amaHubo chapter 2 verse 12 bese lithi-ke isentence yokugcina, babusisiwe abaphephela kuyo indodana uJesu Kristu. Sizosho lokho, sokhuthaza lokho. Isiprofetho lesi ngaleli Hubo uchapter 2 verse 12 ukuthi indodana yomuntu luyezulaka la luzovutha khona, luzovutha, luyakuvutha masinyane. Sizongena kuma teachings-ke la sesilibona khona ngazo futhi iprofetho, sesilibona khona ulaka likaNkulunkulu selivutha, ukuthi uma kuthiwa ulaka lwayo luyawuvutha but la kumaHubo chapter 2 akuveziwe ukuthi kanjani. Sizofunda-ke manje sizongena kuma-series ama-teachings la sizobheka khona iy'gaba ezahlukene ulaka likaNkulunkulu selivutha noma ulaka lwenkosi uJesu selivutha. Into le bafowethu ezokwenzeka practical emhlabeni. Sizofunda incwadi yesambulo. Lezi zinto esizoyifunda aziyona inganekwane, aziwona ama-imaginations, akukhona ukuthi umuntu into ayikhande engqondweni wayicabanga, into e-real. I-real njengokuthi siyalazi izulu maliduma, maliguqubala izulu lidume, siyakwazi ukuzamazama komhlaba, siyayazi lightning, umbane ushaya, siyakwazi ukubona isichotho noma ubona i-hail, lamatshe lawa ehle ezulwini lawa isichotho. Siyakwazi ukubona uma kunamakhaza ulala isithwathwa bemhlophe. Izinto eziliteral lezo ezenzakalayo. Siyakwazi ukukhanya kwelanga, siyakwazi ukukhanya kwenyanga, ukukhanya kwenkanyezi. Izinto esizoyifunda inkosi uJesu iyosebenzisa izinto ezinatural because abantu abafuni ukukhonza uJesu, abafuni ukuphenduka badele konke okwalelizwe, balandele uJesu Kristu yena yedwa, bafunde kuye ukuze bafumane ukuphila okuphakade, bese benikezwe izethembiso zengcebo yaphakade, ifa laphakade. Abafuni ukumlandela uJesu. Why? It's because babanjezelwe okudaliweyo, abamdingi umdali walezo zinto, bajabulela izinto ezidaliweyo bathi umdali wazo abamfuni. So uJesu mayesejezisa eseletha ukwahlulela emhlabeni, uzosebenzisa yona imvelo, inature, uzobajezisa abantu, uzonyakazisa inature le asebebheke kuyo, asebethembele yona. Iyona uJesu-ke azoyahlulela noma uzohlulela abantu ngayo. So izinto esizoyifunda lana-ke zi-real, siyeza isikhathi sazo. So ithathe serious lento, ithathe nje very very serious. Uyabona bazongifakazela abathile ukulibona izulu mase lihloma lingakami, ulibothi nanto ke lihloma manje ligqunqe libe mnyama, ubothi leli zulu libi.
abaziyo bayaqala baqoqe bavale izindlu bazama ukuhlala endaweni ethile la ngase kuphephe khona alibona umuntu liza nesiphepho nomoya omkhulu yabona umuntu mangazama ukubaleka abaleke into asuke eyibona literal leyo. So lento esiyifunda lana into literal izokwenzeka ifana nezulu mahlomo nanti izulu liyahloma hey angiphuthume ohamba ngemoto ethe angibaleke ngendlela eliza ngayo futhi ileli siphula izindlu nezihlahla yabona angizami ngoba ngiyalibona lihamba kanjani. Nalana ke bafowethu lento esizoyifunda la kulama series into ezokwenzeka literally into ezokwenzeka literally. Now indlela yokugwema lento yiwa amaHubo chapter 2 uverse 12 ngasema sentence yokugcina ngci lithi babusisiwe labo abaphephela kuyo indodana yiphi yona uJesu Kristu. So babusisiwe abaphephela kuyo. Njengamanje sizokhuluma sambula isiprofetho izinto eziprofetiwe ezokwenzeka. Funeke siyikholwe lezinto ukuthi ngaphela nje bayibhaliwe izokwenzeka. Bese siyabaleka sibalekele lento ezokwenzeka sibalekela kuJesu Kristu siyocasha kuye siyophephela kuye. Naso into ebalekile. And uma ubaleka udele yonke into ushiye yonke into ukubaleke nokuphila kwakho uyosindisa uphephisa ukuphila kwakho. Uma ufunda kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 uverse 20 lifushane nje lezo zinto lithi ningakudeleli ukuprofetha. So umuzwa lento le ifundiswa la ikhulunywa iprofetho lezi ningakubukeli phansi ningakudeleli ningaku-undermine into ezokwenzeka. uNkulunkulu usithandile ukuthi asitshele ngaphambilini ukuthi yini azoyenza emhlabeni ngenxa yokuthi abantu bamhlubukile uNkulunkulu ophilayo balandela izithombe izithixo balandela impilo yenkanuko zabo yenyama yezono zalelizwe balandela umqondo kaLucifer. Sesifundileke bafowethu kule channel onke lama teachings siwafundile. Mhlambe wena mawuthi uqhamuka uthola lena buyele emuva uyofunda njengoba lithi izwi laNkulunkulu umyalezo uthi siyahlambulula siyazingcwelisa siyaphuma kuma systems alelizwe sidela konke kwalelizwe educational system, professional system, work system, monetary system, entertainment including ama-sports, celebrations, siyaphuma kukho konke, political system, religious system, iy'nkolo zonke ezahlukene. Silandela uJesu Kristu yena yedwa eyinkosi nomsindisi. Sidela imijolo, sidela iy'nkolo zamadlozi, sidela iy'nkolo zabafili, izangoma, inyanga, abathakathi, abathandazi, itabane, ongqingili, inkonkoni, ababulali iphingi, ama-lesbian, amadayisa ngomzimba, konke lokho kumele umuntu aphenduke avume izono zakhe. Uyazi ukuthi umuntu ukudakwa konke umuntu akuqamba amanga yonke into sekukhulunyiwe la ngemuva ngaphambilini wona kule channel ama-teachings sekufundisiwe bazalwane. But manje sibaleka nokuphila kwethu ngezinto ezokwehlela umhlaba. Uyathanda noma uthandi umuntu noma ngiyemukele ukuthi khona kuthiwa ukufa uyazi ukuthi ukufa khona akekho ongena ivictim ukuthi kubo khona abantu asabangcwaba. So siyazi ukuthi into ekuthiwa ukufa ikhona. Awufuni ukukhuluma ngayo, awufuni ukulungiselela ukuthi mawufa uhambe ezulwini, awufuni ukuyihlela, awufuni ukuphenduka noma ungazama ukuthi uzibe ungakhulumi ngayo kodwa iqiniso ukuthi ukufa kunjani kukhona. Lento esokhuluma ngayo bafowethu ikhona izokwenzeka. So uNkulunkulu ngithumile eze message ukuthi ngizoxwayisa so that wena uzothatha isinqumo esihle awuphoqwa awuphoqiwe awucindezelwa. Mawuzwa lo myalezo wena okwakho uthi inhlizweni yakho uhlabeke uvume ukuthi inkosi ngisoni ngicela ungithethelele uphenduke kuzo zonke izono zakho uyishiye uvume uJesu abe inkosi nomsisi wempilo yakho umamukele yena yedwa bese udela konke kwalelizwe uresign kuzo zonke izinto zalelizwe bese uqala uphila ngokukholwa. Uhambe ngokukholwa usuku nosuku ukuthi uzophila kanjani, iprovision yakho izoba kanjani, uhambe ngokukholwa. Zonke izinto esizifunayo emhlabeni zizosala, zizobhujiswa ngomlilo. Mawufica usuku lokufa izosala emhlabeni awuhambi nazo, awufikanga futhi nazo. Baningi abawuzwa lo myalezo. Kuyoba buhlungu ilanga usuku lahlulela ukuthi wena uzwile ungasithatha isinqumo ongaphenduka wathalalisa. Uma ufunda 2 Timothy chapter 2 uverse 19 nokho isisekelo sikaNkulunkulu esiqinileyo simi nalolu phawu lokuthi
inkosi yabazi abangabayo, inkosi iyabazi abangakabayo. Isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi nalolu phawu luthi inkosi yabazi abangabayo, nanokuthi uma sibiza igama likaJesu Kristu asidede ukho ukungalungi, ukho konke okubi. Lelizwe libi, system yalelizwe imbi, imfundo yalelizwe imbi, iy'kole zalelizwe zimbi, imisebenzi professionalism yalelizwe imbi ngendlela emangasayi, ipolitiki imbi. Kufuneke sidede ukho konke okungalungi, ukho konke okubi. Phuma emkipitweni, phuma emjolweni, phuma emangeni, phuma emagqobini enzondweni, phuma ebufebeni, phuma emadlozini, phuma emngomeni, phuma ekuthakatheni, phuma kuzo zonke lezi zinto. Nokho-ke isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi nalolu phawu lokuthi inkosi yabazi abangabayo. So-ke sizokhuthaza-ke, ngithunyelwa ukuthi sikhuthaze ukuthi umuntu athathe isinqumo esihle sokudela konke okwalelizwe alandele uJesu Kristu yena yedwa. Sizofunda-ke bafowethu-ke nazo-ke izinto ezokwenzeka. Ake ngiqale futhi ngichaze lokhu. Uma ufunda Isambulo chapter 6 uvesi 1 wakhona laphana, ukhuluma laphana ngokuthi khona wayephethe owayegebele ihashe elimhlophe, owayenqoba. Ngilifunde khona uzolalela. Ngomthetho ngifuna sifunde uverse 8 kulama series enhlupho. Ulaka lukaJesu Kristu luyakuvutha masinyana. Ake sifunde chapter 6 Isambulo, siqala uverse 1. Ngase ngibona lapho iwundlu uJesu Kristu. Ngenzela ngoba kunabantu lana abangona amaZulu abalalela le channel lama teachings. Mhlawumbe omunye ngakawuza umbuzo ukuthi omunye ebuza ukuthi yini iwundlu, khulunywa ngani ngewundlu. Uma khulunywa ngewundlu, the lamb, ukhulunywa ngendodana kaNkulunkulu uJesu Kristu wavuka ophilayo. Iwundlu livula olunye lwezimpawu eziyisikhombisa. Ngezwa esinye sezidalwa ezine sithi njengezwi lokuduma sithi woza. Verse 2, ngabona bheka nanto ihashe elimhlophe nohlezi phezu kwalo ephethe umnsalo. Wanikwa umqhele, waphuma engonqobayo nokuya kunqoba. Nalapho livula uphawu lwesibili, ngezwa isidalwa sesibili sithi woza. Kwase kuphuma elinye ihashi elimbomvu. Okay, ake sikhulume ngaleli elimhlophe-ke. Ihashe elimhlophe nohlezi phezu kwalo ephethe umnsalo, wanikwa umqhele, waphuma engonqobayo nokuya kunqoba. Abaningi bayidida le ndaba. Ngifuna ukuyichaza nje kusasuka ekuqaleni nje kamanje ukuze samsane kahle. Lana mawufunda uverse 1, iwundlu livula ezinye zempawu, livula olunye lwezimpawu eziyisikhombisa. Ubani ovula uphawu? Inkosi uJesu. Le ndaba iqale lapha chapter 5 uzoyifunda. So uJesu yena yedwa ukutholala ukuthi uyaqualify ukuthi avule impawu. Then uJesu seyalivula kolunye lwempawu uJesu. Then sekuqhamuka ingelosi isiyamemeza ngephimbo elikhulu ithi woza. Sekuqhamuka ogibela ihashe elimhlophe, wanikeza ukuthi aphathe umnsalo, phethe umnsalo, the bow. Lensalo bese unikezwe umqhele ungonqobayo noya kunqoba. Akusiyena uJesu Kristu, ngoba uJesu Kristu uye kade evula impawu kwase kuphuma lento. Akusiyena uJesu Kristu lokhulunywa ngayilana. Kukhulunywa ngo-Antichrist. U-Antichrist ngalesi sikhathi, isikhathi sokwambulwa kwakhe, anikezwe amandla and anikezwe umqhele ukuthi uzoyinqoba zonke izizwe zomhlaba. Uyena ozolawula umhlaba. USathane uzobe sebenza ngaye emhlabeni. USathane enikeza u-Antichrist amandla akhe, bese kuthi ubaba osezulwini uNkulunkulu ophilayo amvumele u-Antichrist ukuthi asebenze, ahlukumeze, alwe, ahlule zonke izizwe zomhlaba. Ukuvumele lokhu ubaba osezulwini ngoba isikhathi solaka, isikhathi se-judgment, isikhathi sempindiselo kaNkulunkulu. So-ke uNkulunkulu usebenza ngayo u-Antichrist to punish all the nations of the world and their kings and the peoples, ukujezisa bonke abantu namakhosi onke omhlaba nabantu bakhona. So uNkulunkulu ukuvumela ukuthi kwenzeke lokho. uJesu Kristu uvula uphawu. Kulolu phawu khona lenhlupho lena
then inhlupho lena yona izoqala manje ama-series of inhlupheko, izoqala uchungechunge lwama-plagues, inhlupho, punishments, judgments emhlabeni. Umphiki Kristu lona. So-ke uzoyifundela-ke ngikunikeza isithombe so that mase ufunda iBhayibheli lakho kube lula. Uzoyifundela-ke manje zonke kula mahashi lawo. Lokho ozobe ukufunda lapho inhlupho ezizokwenzeka literally, physically emhlabeni, zidedelwa uNkulunkulu. uNkulunkulu uzobe esebenzisa yena uSathane lo abantu abamthandayo njengoba bengafuni ukukholwa inkosi uJesu belandela uSathane. So uzosebenzisa yena uSathane, asebenzise umphiki Kristu, asebenzise inature, zonke izinto ezinatural lezi abantu ababanjezelwe yizo. Ngoba abantu abafuna ukuphenduka ngenxa bakhohliswe uSathane, bakhohliswe izifundiso zakhe amadimoni, bakhohliswe ilokhuzana, bakhohliswe ubukhazikhazi ubuhle balomhlaba. Then uNkulunkulu udalile bona out of lokhu kudala uNkulunkulu basebenzenzele okwabo obukhazikhazi. So uNkulunkulu uzonyakazisa everything. Mawufunda amaHebrew chapter 12 lapha uqala verse 20 wehle ukuthi kuzonyakaziswa konke okunyakazisekayo ukuze unganyakaziseki kume kuze kube phakade. Sekuyileso sikhathi-ke la manje. Right. Bese kuba khona ihashe elimhlophe, ogibela ihashe elimhlophe, Isambulo chapter 19. Lapho-ke inkosi uJesu-ke leyo-ke isibuya nabangcwele, ilandelwa impi yasezulwini. Siyobe sikhona-ke thina lapho-ke njengoba sizobe sihlithiwe nje, sizobe sesibuya na inkosi uJesu, sesibuye size emhlabeni. Sesizoqeda yonke-ke manje into ekuthiwa uSathane emhlabeni. USathane uzofika aboshwe masifika, uJesu ebuye kwesibili emhlabeni. Thina sesiyabuya kade sihlwithiwe. Then uSathane uzoboshwa bese kuthi yona le logibela ihashe elimhlophe la onikezwe ibhawu, umphiki Kristu kanye false prophet, umprofethi wamanga osebenza nomphiki Kristu, bazobanjwa nabafakwe echibini lomlilo. Sekuphelile ngabo, akusekho ukuthi basazokhishwa lapho bayohlulula phambi kohlala sokwahlulela. Cha, sekuqediwe ngabo, bayoshiswa, bayolahlwa ingulaphakade. uSathane usazovulelwa yena after 1000 years ukuthi azodukisa kancane izizwe zomhlaba after 1000 years. Ngokuvuma kwenkosi-ke nesikhathi bazalwane sobe sifunde ngalokho ukuthi sikwazi beclear ngakho. Yabona, isiprofetho lesi sambulo sinikezwe ukuthi sazi ukuthi kuzokwenzakalani. uNkulunkulu nane engqondweni yakhe ucabanga ini, uNkulunkulu uhlela ini ngenxa yobubi bethu njalo. So uNkulunkulu wasiletha ngaphambilini so that sizothatha iy'nqumo ezinhle, sibalekele ulaka likaNkulunkulu, siphenduke endleleni ezimbi. Asifundeni-ke uchapter 6 verse 8. Ngase ngibona, bheka, nanto ihashi elimpofu nohlezi phezu kwalo, igama lakhe lalingukufa neHades, lalandelana naye. Base benikwa amandla phezu kokwesine komhlaba ukuba babulale ngenkemba nangendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba. Okay, ngalesi sikhathi uNkulunkulu nazi izinto azoyidedela. Njengamanje abantu bayahlupheka, bayahlushwa ngokufa emhlabeni. Into okuthiwa ukufa siyayazi ukuthi ikhona, nendlala, into ekuthiwa indlala ikhona. But this time uNkulunkulu uzodedela indlala exakile engazibonakali as i-judgment kuzohlulela abantu ngayo, ngoba abantu abafunanga ukukholwa uNkulunkulu ophilayo. Bathemba imfundo yabo, bathemba imisebenzi yabo, bathemba imali zabo. Azasho umuntu ethi mina angifuni nje indaba yendlala, angifuni nje indaba yokuhlupheka. Akafuni umuntu ukulandela ubizo lukaNkulunkulu, akafuni umuntu ukudela konke, alandele icebo likaNkulunkulu, akafuni umuntu ukuzidela, ethabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla. Umuntu azakhothe athi abantu abakholwayo abadele konke bayahlupheka, athi umuntu iy'ngcebo zenkosi ezashiya imisebenzi ziyahlupheka. Well, njengoba uthembeke lokho okuhlanipha kwakho-ke nalokho okufunda kwakho nalo msebenzi wakho, uNkulunkulu siyeza isikhathi asazonyakazisa yona lento. Indlala, isikhathi sendlala siyeza, right? Nangokufa, nangendlala, nangokufa, nangezilwane zasendle. Siyisizwe uthukelele uthi uyezwa kuthiwa esiqiwini iy'lwane yiphumile ezingozi, zaphumela kubantu zabalimaza njengoba bey'valele eqiwini nje iy'lwane. Kuqhamuka ibhubesi endaweni ongacabanga ukuthi kambe ngaqhamuka ibhubesi lidwengula abantu. Zisazodedelwa uNkulunkulu iy'lwane zonke zasendle eziyingozi. uNkulunkulu uzobajezisa ngazo abantu, bazothi bayazama ukuyidubula ngoba kuzobe kuwuNkulunkulu oyidedelayo eletha i-judgment, i-punishment kubantu. uNkulunkulu uzoyidedela, bazohluleka ngisho ukuyibulala. Unendlela uNkulunkulu azokwenza ngayo, zibadwengula abantu, zibalimaze,
zibahlukumeze ngoba abanye bafundele khona indaba zane zelikhuzana zeyiqiwi ukuthi izilwane zitreatwa kanjani, indaba yesiqiwi bakufundele konke lokho, baqhosha ngezinto uNkulunkulu ayidalileyo, banaka izinto uNkulunkulu ayidalileyo, abanasikhathi sokukhonza uNkulunkulu ophilayo. So uNkulunkulu uzodedela lezi zinto ke insuku zokugcina. Asifunde futhi base benikwa amandla phezulu kokwesine komhlaba ukuba babulale ngenkemba nangendlala nangokufa nangezilwane zomhlaba. Into lena ezokwenzeka sesiqalile abazi indaba abayibona indaba sebeke bazwa ukuthi khona izilwane ezidedeliwe endaweni ethile engxenye ethile zomhlaba, khona indlala ethile efikile yabankulu, then kuyabulawana njengamanje, kubulawana ngekhali, kubulawana ngenkemba. Sekuqalile njengamanje but kusekuncane lokhu, kusesibikezelo, useza okukhulu la umhlaba khona uzodedelwa lezi zinto, baxakeke abantu emhlabeni, igazi lisazochitheka. Lokho kusekhona njengamanje okusikhalisayo kusekuncane. Uma ufunda laphana uverse 15 yena uchapter 6 isambulo, namakhosi omhlaba nezikhulu nezinduna nabacebileyo nabanamandla nezigqila zonke nabakhululekileyo bacasha emihomeni nasemaweni ezintaba, base bethi ezintabeni nasemaweni, welani phezu kwethu nisisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu, indodana kaNkulunkulu uJesu Kristu iwundlu, ngokuba usuku olukhulu lolaka lwabo selufikile. Ngubani-ke onamandla okuma na? Kusho bani? Kusho amakhosi omhlaba, kusho izikhulu, kusho ababusi. Njengoba bedazi kanje ngamanje, masifundisa kanjeni, sishumayela umbuso kaNkulunkulu, sishumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, lokudela konke, nokuphenduka ezonweni, nokuthethelelwa, nokuthabatha isiphambano sakho umuntu imhlalandela inkosi uJesu, azidele noqobo lwakhe, bayasihleka, bayasilwisa, bayasizingela. Sizofika isikhathi lapho uzophela lokhu ukuhlakanipha nokwazi kwabo. Ngisho nabacebileyo uqobo, boshiya ama-ofisi, bashiye iy'moto zabo, bashiye amabhanoyi, bashiye ama-helicopter, bayoqasha entabeni, bethi intaba welani phezu kwethu. Ngisho nengqondo yabo iyobe isiphazamisekile, sebekhuluma ney'ntaba, sebethi intaba sicindezeleni, sebefisa ukufa manje ngoba uNkulunkulu bobe sebona ukuthi akudlalwa. Lo uNkulunkulu lade bemvukela ngale kuMahubo chapter 2, uma ufunda uqala verse 1, amakhosi omhlaba ayahlangana. Lo uNkulunkulu lade bemvukela, sebeyambona manje nangu nendodana yakhe, ulaka nentukuthelo lwabo sifikile, bayesaba manje, bathuthumela. Ngiyacela ukuthi uyiphephise Nkosi yami. Musukhohliswa imfundiso zalelizwe, musukhohliswa ingcebo yalelizwe, musukhohliswa ama-politicians, musukhohliswa ababusi balelizwe, musukhohliswa zimfundiso zalelizwe, musukhohliswa imali yalelizwe, musukhohliswa imfundo yalelizwe. Izophela lento, ngeke ikuvikele mase uNkulunkulu eseletha ulaka lwakhe, eseletha ukwahlulela kwakhe, eseletha isijeziso sakhe. uJesu Kristu kuphela uzokusiza. Balekela kuye, phendukela kuye. Bengifuna ukusho lokho nje kule video. Angathi inkosi uJesu ingakulekelela, siyathandaza. Nawe uvume enhlizweni yakho ukuphenduka, ucela uJesu akuthethele zonke izono zakho, uqale kabusha, ubalekele ulaka likaNkulunkulu, uphephe. Inkosi yomusa isibusise egameni likaJesu. Amen.